Ziyayikazela, yimiyeko yobuhlalu nezinyongo. Zihize ngeminqwambiso, zigqize ngemifece, zethusa amagxalaba ngenkonkoni. Zichitha amathambo, zihosha abalozi ngodlebe. Imihlahlo iyegqibana kuthokoza isalukazi engombocweni. Akwaziwa iyozala nkomoni, ngoba akwaziwa kwakhala nyonini. Yakhula ubugugu ibuthwele ngeqoma, itekele ngobuqha ilicheleze echule. Ngobude bendlela wejwayelwa zimpukane umphako, wawusicilelwe emaguleni amadlebe nasemaqomeni enhloko. Ingwe yazibuka yazenyanya, yathi kuyizibhadubhadu amabalani wona lawa. Isinengekile yaxatazela budedengu ihambe waqhathulula. Asala ngendlela acoshwa ngamathendele nezagwaca. Yayisida kweyinkwahla iphiselwa izinkumbi. Imikhono yabhungukela imihlubulo. Isivokomele zancipha zahlala lubhojozi zithunywa. Zaqala ngokuguba, zaphetha ngokugodla. Yaqala ukubhibhidla ulimi luzala izimungulu. Kwesweleke mvelivelayo ukuyingena emlonyeni, ukuyonqanda ukushelela kolimi. Kuduma ihlombe nominhlanhlatha, izindlebe ezibekwayo zophuya abahanqazayo, nezezinjinga ezicaphuna inala kusalindathano olwazini. Sekudlalelwa kuzo amagende, kugezelwa kuzo inkwethu nensila yasolimini. Zigxishwa amashashavuthwe ayizinklamunklamu, exhakalazwe yivamba lixhuthuzela. Isineke sihlaliswe lubhojozi umsindo wemfalakahlana. Lidika icakabezi elingafudunyezwa nayikhala lomgodoyi, ecoboshisa eyondile ingcuba, eyidabudabula imisweswana yembengwana icimamlilo. Amakroza ensonyama eyifundeswacile imijwaqo, nelumelayo enohlalwane, iyatululwa ithintithintithwe iwe ngoboya. Ayankawuza adla igqibanzipho lishisa, maqede abungaza isandla. Ekhonga izinyo lomhlathi ngezinyo lenja, esaba abushelelezi ewuthuli lokushikisha kwembishimbishi yeqiniso. Olwaxhopha izinkukhu zisinekile, zawagwinya amazinyo aseyafungwa. Nkathi omafunda nezibi becela impinda, bethi indoda igwazwa amahlandla kayiguqi ngomyocu. Kungekuzenzisa isibhumbe sehla esiphundu. Pho isichwe uma kulilizelwa, sidavuza okokugcina sikhiphe unyawo. Lengwe yayisematheni, yagwiliza yafela ematheni. Izabalazela ukuntanta emafutheni. Sekuthuthe inhliziyo kazavolo nesineke senhlava. Ingede incela isithupha, izizukulwane zincinda izintupha. Kumnandi nje ukulusenga ubuciko ulimi lohlanya. Ithunga lohlanya likhamisele imibele yezimfambele, egodla igube nomisinxenxwa. Ulimi lohlanya okomsila wesibankwa ukhumuke emzimbeni. Lubakhotha amasikancede, lubagolela nelanga lokuhangula inkungu emehlweni. Ijanqule ize izumeke inkomo ebomvana esibayeni sayo. Ingakhothe ngisho okokweqela umoya ungabhunguki, kungadikizi ngisho inqulu, ngoba ukupha ukuzibekela.